Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba kunsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu, uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa, uphindile wasipha usuku lwanamhlanje. Hawu, siyambonga uNkulunkulu wethu, siyambonga ngendlela emangalisayo. Yiba kanye nami simbonga uNkulunkulu usuku lwangomsombuluko lolu lwanamhlanje. Isihloko sethu uma usibheka kancane sithe ukushintsha. Isihloko sethu sithe ukushintsha kodwa kuseyiso sona. Ngingakangeni esihlokweni, ngiyacela bazalwane ninciphise noma niyeke ukufaka ama-emojis. Ama-emojis izandla ezihlangene, abanye bayisebenzisela ukubonga noma ukuthandaza, iy'thupha ey'bhekiswe phansi naphezulu, iminwe ebhekiswe phansi naphezulu, opopayi abahlekayo nabakhalayo, nabayizimo zonke. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela, ngiyancenga ukuthi ake sibayeke. Umoya wamadimoni lo. And uyambona umuntu wakhona elwa uma umtshela ukuthi umoya wamadimoni. Bengonithiphisa nje, umuntu akayeke ukuphika ngoba uvala umnyango wezulu. Uphike ukuthi indawo yenzanga. I-technology inamanga phela, sicindezela le emoji ikhipha igama lakho. Inamanga i-technology. Yazi abantu bake ba-aplayele nje isihogo sizihlalele. Ikhona into ongayiphika, hhayi ama-emojis, ngoba wathinta unganakile, ungaboni bese ayangena. Ngakho ngiyacela nje bazalwane, ngiyacela nje. Yazi ngifuna nezulwini lonke musu-aplayela esihogweni ngokuba nenkani. Akusuki lutho uma uzithoba uxolisa. Yazi akhona nje okuncane okusukayo. Manje kunabantu abaningi bayaphika, bakhuluma lokhuya nalokhuya, ubone wakusewuyena usethukuthele. Ungathukutheli ekhaya lezwe. Ngifisa siye ezulwini sonke. Ngiyacela, ngiyafisa. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, sibonge nangosuku lwayizolo, sibonga bebesivakashele bekhona, imindeni emibili ebikhona iqhamuka le owodwa uqhamuka eGobandlovu, omunye ubuphuma eMzingazi. Siyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu anganibusisa, niphinde nibuye uma uNkulunkulu evuma. Ngiyacela-ke, ngiyafisa ukuba siguqe siye kuyo le nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela-ke siguqe sikhuleke. Baba wethu olungileyo, Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga isikhathi osipha sona sokuxoxa ngendaba zakho. Siyacela-ke Moya Oyingcwele, ingxoxo uyithathe, sifundise ukuthi take over, nami ngilalele lokho okusenhlizweni yakho. Siyabonga, busisa ilona loyo olalele manje, uJesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane, sisekuso ngqo isihloko esithi ubunye kuKristu. Asiphumile kusona. Kodwa-ke manje kukhona lo omelene nobunye kuKristu, lo ongumphiki uKristu. Kodwa-ke ngiyacela siye ezwini lenkosi, sifunde umkhuleko wenkosi yethu uJesu ngokaJohane chapter 17. Bese-ke sizofunda kusukela kuverse 20 siye ku-26 bese siqhubeka-ke ngoba siyaphuthuma. Verse 20, angiceleli laba bodwa kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Mina ukubona nawe kimina, ukuba bapheleliswe bunyeni, ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile, wabathanda njengalokhu ungithandile. Verse 24, Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami
lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona. Ngokuba wangithanda ungakasekelwa izwe. Verse number 25. Baba olungileyo, izwe kalikwazanga, kepha mina ngikwazile nalabo abazile ukuthi ungithumile. Verse 26. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo nami ngibe kubo. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Sesikhuluma kakhulu-ke ngalamavesi. uJesu usiwoneshile ngabaphiko Kristu. Ukhulumile wathi kuzoba khona oKristu abaningi, hayi bazowanda, kodwa sobuye silibheke lelo vesi. Obani abawumphiko Kristu? Obani umphiko Kristu? Ngoba vele sebekhona. Obani? Umbona kanjani umphiko Kristu? Umbona ngey'mpondo? Umbona ngokugqoka? Umbona ngani umphiko Kristu? Abanye bahlezi nabaphika uKristu emabandleni. Abanye abaholi babo ebandleni bangabaphika uKristu. Abanye basebenza nabaphika uKristu. Abanye umphiko uKristu usemndenini wakho phakathi ekhaya. Abanye bazele abaphika uKristu. Omunye umntwana kaNkulunkulu uzothola ukuthi uyise noma unini ungumphiko uKristu. Ngamanye amagama ngizama ukuchaza ukuthi umphiko uKristu is everywhere. Akuyena umuntu oyedwa umphiko uKristu, abaphika uKristu. Siyeza isikhathi salozo bayedwa phathe bonke laba abaphika uKristu. Kodwa njengamanje sebekhona abaphika uKristu. uNkulunkulu akakusize akuphe umoya wokuhlukanisa. Siye lapha ku1 John, ngoba umphiko uKristu uthreatenisha ubunye bukaKristu. 1 John chapter 4, isihloko sakhona sihlolana umoya. Soqala kuvesi 1. Ngiyafisa siyilalelisise indaba yomphiko uKristu. Ngoba mhlawumbe uzovuleka amehlo ubone ukuthi ukhonze ebandleni labaphika uKristu, noma umphathi wakhe ebandleni ungumphiko uKristu, noma omunye wabazalwane okanye nabo ungumphiko uKristu. Uthandaze uNkulunkulu akuvula amehlo, ngoba kusangenzeka ukuthi wena ngqo umphiko uKristu. Umbuka lapha kude kanti wena umphiko uKristu. Verse 1, 1 John chapter 4. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke umoya, kepha hlolana umoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni. uNkulunkulu usinika ithuba la lokucacisa ukuthi hlolana umoya. Umoya uhlolwa kanjani? Uhlolwa kanjani umoya? Umoya uhlolwa ngokuthi lokho akukhulumayo lowo moya kusezwini yini, ngoba izwi linguKristu. Lokho akukhulumayo kusezwini yini, ngoba makungekho ezwini ungumphiko uKristu. Angazi noma uyangizwa yini. Umphiko uKristu akanazo impondo. Umphiko uKristu uphuma kithi. Umphiko uKristu abanye bethu. Futhi ngenzeka umphiko uKristu wena. So umphiko uKristu umbona ngokuthi angakwazi ukukhuluma izwi, mayekhuluma aliphikise izwi. Umphiko uKristu umphikizwi. Simple as that. Noma ngabe umthemba kangakanani, noma ushumayela kukhala abantu, noma u-intercede kukhala abantu, intercessor ejulile, noma uthi mayidumisa kukhala abantu, kodwa mayingavumi ephikisana noKristu, ephikisana nezwi, ungumphiko uKristu. Ngakho-ke masihlola umoya uhlola ngezwi. Uhlola kanjani ngezwi? Umuntu okusiza ukwazi ukuhlola umoya, umoya ongcwele.
Uyadinga ukuba nomoya ongcwele ukuze ukwazi ukuhlola umoya, ngoba uma ungenaye umoya ongcwele izwi uzolizwa lingasho lutho kuwe, ungakwazi ukubona noluphikisayo ngoba umoya ongcwele awunaye. Uthi kuvesi 1 ka-chapter 4, bathandekayo, maningakholwa yibo bonke umoya, kepha hlolani umoya ukuba bangabakaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphumele ezweni. Umprofethi wamanga ungumphiki uKristu, ngoba uprofetha amanga kanti uJesu yini? Uyiqiniso. So umuntu omelene neqiniso umphiki uKristu. Verse 2, yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu, bonke umoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Bonke abantu abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Isithanda ukushuba-ke, bonke umoya abavumayo ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Yasikhumbula isivumo esisinikezwe uNkulunkulu, Philip 2 verse 11, zonke izilimi zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Bonke abavumayo ukuthi uJesu Kristu inkosi, abavumayo labo ukuthi ufikile enyameni, ungokaNkulunkulu lowo muntu. Ngoba ngaphandle kukamoya ongcwele ngeke uvume ukuthi uJesu inkosi. Ake ngiphinde le. Uma ungenayo umoya ongcwele, ngaphandle kukamoya ongcwele awunawo amandla ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngakho-ke bonke abamelene naleli gama bangabaphiki uKristu. Umuntu nje omelene negama elithi uJesu Kristu inkosi, uyini kanti kuyena mayingasho ukuthi uyinkosi? Yingakho-ke ngithe ekuqaleni amanye amabandla aholwa umphiki uKristu ngoba bayamphika ukuthi uyinkosi. Amanye amabandla bashunyayezwa abantu abangomphiki uKristu ngoba bayamphika ukuthi uyinkosi. Abanye abazalwane esikhonza nabo bangabaphiki uKristu. Abanye abathandazayo bangabaphiki uKristu. Abanye abadumisayo. So ngakho-ke noma ubani ophikayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ungokaSathane, ungumphiki uKristu. IsiZulu esengisikhulumayo ungizwa kahle futhi. Ucabanga ukuthi awungizwa kanti ungizwa kahle hle. Ngikhuluma izwi la, angikhulumi ukucabanga kanzibande, angikhulumi ukuhlakanipha kanzibande. Bonke laba abahlasela leli gama bangabaphiki uKristu. Bonke laba abahlasela uNsibande ngenxa yaleli gama, ngenxa kaJesu, bamnika umqhele nomvuzo omkhulu ezulwini ngoba bangabaphiki uKristu. Kusho njalo uJesu lapha kuMathewu 5. Uthi uma benihlasela ngenxa yegama lami, jabulani nithokoze ngoba mkhulu umvuzo wenu ezulwini. Iliphi lelo gama engihlaselwa ngalo noma esihlaselwa ngalo ey'ndaweni ey'hlukeneyo, singaba sekhaya lezwi, singaba sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, sihlaselwa nje ngoJesu Kristu inkosi. Abanye baze balikhiphe bathi abalifuni leli gama. Usho ukuthini umuntu othi akalifuni? Ungumphiki uKristu. Ngiyakuhumushela manje mina ngoba wena ngathi awuboni ukuthi ukhuluma nobani. Ukhuluma nomphiki uKristu ngqo. Akanazi impondo kodwa uyamphika. Ufuna abe njani kanti wena umphiki uKristu? Qaphela ukuthi uhlezi kuphi, uholwa ubani, ukhonza nobani, usebenza nobani, bani umakhelwane wakho, uzalwa ubani noma uzale bani, ngoba kusangaba ingane yakho umphiki uKristu. Bona uma uzala umphiki uKristu, cha ngazala umphiki uKristu la. Bona uma uzalwa umphiki uKristu, umzali wami umphiki uKristu la. Bona uma ibhosi yakhe emsebenzini umphiki uKristu,
Mina ngikhuluma ngabaphika uKristu. Lithi-ke izwi lenkosi, verse 2, yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu bonke umoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Verse 3, lowo moya ongamvumi uJesu akasiyo kaNkulunkulu, lowo ungowomphika uKristu enizwe ngayo ukuthi uyeza nakalokhu usefikile ezweni. Suzweleke, usefikile umphika uKristu ezweni. Uyaphika ukuthi uJesu uyinkosi. Uyaphika ngoba uphika uKristu. Angazi mina sitolika sithiweni isiZulu. Sikhuluma la ngento ekhona. Lo moya ongavumi uJesu akasiyo kaNkulunkulu. So uJesu momvuma uthi uyinkosi. So ongamvumi uJesu uyaphika ukuthi uyinkosi. Mayephika ukuthi uJesu uyinkosi ungomphika uKristu. Lisho njalo leli izwi. Angimphindi uverse 3 mhlawumbe umzwana. U1 John chapter 4 verse 3. Lo moya ongavumi uJesu kasiye okaNkulunkulu. Lowo ungowomphika uKristu enizwe ngayo ukuthi uyeza nakalokhu usefikile ezweni. Ongavumi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Sengiya ekuphetheni enkonzweni yanamhlanje ngifuna ukubuka u1 John chapter 2 18 no19. U2:18 isihloko sakhona ukufika kwabaphika uKristu. U2:18 bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokhu nezwa ukuthi umphika uKristu uyeza nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Yezwa ngishilo baningi. Sekukhona abaphika uKristu abaningi bahamba phambi kwalozo bayedwa abaphathe kodwa abaningi bagcwele emabandleni. Uthandaze adalulwe. Uthandaze adalulwe bagcwele emabandleni. Lithi njengalokhu nezwa ukuthi umphika uKristu uyeza nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Ngoba sekunani nabaphika uKristu abaningi. Verse 19. Baphuma kithi. Yayizwa-ke lonto. Baphuma kithi. Kodwa bebengesibo abakithi. Ngokuba uma bebengabakithi bebeyakuhlala nathi. Kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi abasibo abakithi. Baphuma kithi. Siyabazala. Bayasizala. Sisebenza nabo. Sikhonza nabo. Siholwa ibona emabandleni bangabaphika uKristu. Uzothola ukuthi omunye uyalidrive ibandla kodwa ule emuva ungena late enkonzweni. Ashesha aphuma ahambe noma akaye enkonzweni. Kodwa uyena odriver lelo bandla umphika uKristu. Ulwa negama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngoba emphika uKristu enomoya wesithe esinguSathane. Zonke izilimi zizovuma zithi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo. Abangavumi ngoba bengabaphika uKristu. Baphuma kithi laba bantu. Verse 19. Kodwa bebengesibo abakithi. Bebequbile nje. Athi umpostoli Paul lapha kwizenzo 20 qala ku28. Athi useyamuka. Athi ziqapheleni nina kanye nebandla uNkulunkulu anikeze lona. Ngoba emva kwami kuzongena amadoda egqokiswe okwezimvu kanti ayizimpisi adukisa ibandla. Nakule ibandla kuzovuka abantu badukisa umhlambi kaNkulunkulu. Amabandla amaningi ayalimala mahamba abasunguli ngoba isona sikhathi okuvuka ngaso impisi isikade ezigqokiswe okwezimvu. Lithi baphuma kithi kade bekithi. Baphuma kithi bebequbile. Amabandla amaningi uNkulunkulu mayisusa umholi sekufika isikhathi sokuthi ahambe kuvuka impisi. Usho njalo noPaul uthi sengiyamuka. Ngiyazi ukuthi phakathi kwenu kuzovuka amadoda
bavuka ngaphakathi bamphike uKristu. Babusisiwe abantu abangaphakathi abazobona ukuthi nangu umphike uKristu, ngoba babona abanye baphethwe baphike uKristu emabandleni. Kodukile umholi, ubani ophethe ibandla manje? Bamelana negama elithi uJesu Kristu inkosi. Lisho kahle izwi esilifundile uverse 3 ka1 John chapter 4. Lo moya ongamvumi uJesu akasiyo kaNkulunkulu. Lo ungomphike uKristu enizwile ngayo ukuthi uyeza nakalokhu usefikile. Yini ngempela enifunayo? Yini engacacile? Kucacile bazalwane, asingavumi, asikhulekeni, sizile ukudla. Simfuna uNkulunkulu esenokutholwa, asibiyele emabandleni ahlukeneyo kugudluzwe omphike uKristu. Kuba balithatha ibandla balise esihogweni. Iyahlupha lento ngoba ngokulijwayela ibandla sigcina sesilithanda, sithande negama lebandla, kanti uNkulunkulu sesukile, sekuhlezi umphike uKristu. Ake ngiyibambe la ngokuvuma kwenkosi sisazoqhubeka. Angazi nalesi sihloko siyaphi, kodwa ngifuna ukubambe asiphumile ekuthenini ubunye kuKristu. Ubunye buhlakazwa umphike uKristu kuKristu. Asixoxe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi, siyabona sesikhathini sokugcina. Uyasidodisa, uyasikhulisa kuba sibone ukuthi sikhonza nobani, sihamba nobani, siphethwe obani. Sihlala nobani, obani omakhelwane bethu, obani sihlala nabo emakhaya. Akekho yena umphike uKristu isihlobo sami na? Siyabonga Nkosi uthando sithande ngalo. Siyabonga moya ongcwele, moya kaNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ufana naye. Udumo lonke silinikeza yena nangaso lesi sikhathi. Bawenze bantu yavalelisa. Qaphela abaphike uKristu. uJesu Kristu inkosi.